Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi nje ukubheka imithetho embalwa ekuzomela siqaphele basisebenza ngama trigonometry substitution. Kakhulukazi njengoba sesiwenze abamaningi. Ngikubhalela la isibalo, ngikubhalele naseceleni ozuhlangabezana nako nje njalo. Ukuthi u-a squared minus x squared uyafana nokuthi uthe x equal a sin theta. U-a squared plus x squared kuyafana nokuthi uthe x equal a tan theta. Uyayibona into njengaleyo. Ngizama nje ukubhalela indlela eningi zokuyibuka noma zokubuka into eyodwa. U-a squared plus a squared tan squared. Ungagoqula ngokuthi uthi a squared plus 1 plus 10 squared theta. Sehle sithi a squared sithini cos squared theta over cos squared theta plus sin squared theta over cos squared theta. Kuyafana nokuthi ungaguqula uthini cos squared theta plus sin squared theta usufaka cos squared theta owodwa ngaphansi ngobani vele babili ngezansi futhi kakhulu sino plus okusizayo ukuthi kuvumelekile ukuthi singenza into enjengaleyo. Sibe no a squared sec squared theta. Asibone ukuthi isibalo sethu lesi uma sesizikhumbuzile ukuthi sike sibe naloko okuseceleni esisebenza ngaka, sike sibone isibalo sethu ke lesi ukuthi sisiguqula noma sisenza kanjani. Sizothini 9 ngithi 9a plus x squared equal 3 plus x. Abaphethe u2 kokubili. Sisale lo a equal to 3. Uyabona ukuthi ngiloke ngehla ngezinto ezokukhumbuza. U-x wami ngasho ukuthi ulingana no 310 theta. U-x over 3 ngasho ukuthi ulingana no 10 theta. U-theta ngasho ukuthi ulingana no arc 10 x over 3. Uzikhumbuze nje ukuthi uma ukuthi kunjalo kusho ukuthi eksenzeni isibalo sakho izinto ongaguqula ngazo zingakuphi into enjengalezi noma iloko ongasebenzisa ukuguqula isibalo sakho. Asiqhubeke. Sino 3 sec squared theta d theta. Sibe no nake ezansi nje basisekela u9 plus x squared khona bekade siguqulile nje bade senza siguqula ngaleceleni ukuze sisenzele umsebenzi wethu ubelula futhi ubelifushane. U9 plus x squared khona de sisiguqulile ukuthi singathi kona esikhaleni sako substitute noma sifaka sithi kungubani. Singasho ukuthi kungu 9 sec squared theta. Uyayibona ngoba uma ubuyela lapha phezulu uyabona ukuthi uyayithola imvumo yaloko. Imvumo yaloko uyithola ngoba yini? Ngoba lapha phezulu busuguqulile ukuthi u-a squared plus a squared uyafana no 10 squared theta. Osec basusane salelo 3 phezulu ezansi salelo 9 okungafana no 1 over 3 ngoba u3 ungena kanye ku3 u3 ungena kathathu ku9. Sibe no d theta sizithi 1 over 3 theta plus c ukuzikhumbuza i-constant yethu. Asithi ukusibhala la ngobunono ukuze sizivale 1 over 3 arc 10 x over 3 basithandile futhi singasiguqula ngaleyo ndlela. Kalula kanjalo. Ukhumbule ukuthi lezi zibalo esizenzayo ze trigonometry substitution noma za u substitution sibe sihamba siya lapha phezulu sibuka u-a bethu nangendlela esiguqule ngayo. Akusikona ukuthi mhlawumbe sibale ibale ejwayelekile siguqule siveze inamba kodwa sifuna ukubona ukuthi i-substitution isebenza kanjani enambeni enjalo kuyibalo.